Igama lami nguNicky Dietrich Mahlatsi Manzini aka Zoro Mjida. Bafethu kunayo enye inkinga esihlangabezana nayo. Amajida akhetha imali. Yazi mangithi khetha imali ngisho ukuthini? Ngisho ukuthi nikhetha imisebenzi. Ungakhethi umsebenzi. Imali ungayikhethi mntu. Ukuthi iza kanjani? Iza ngamatamati, ize ngamagwinya, ize ngamadaka, or ibuye ebushara, or ibuya kuphi. Esilonge izophilisa umndeni wakho mfethu. Ngiyakuthola. But le crime siyayikhetha siyifuni ngoba izogcina izifemini. Why izogcina izifemini? Kusasa mawusejele kuze umama wakho nobaba wakho azokubhesuka abanganabekho. Mawufile umama wakho nobaba wakho ababhizi makumele organize indaba zama society zama-WhatsApp. Mawusasibhedlela uyicripple, ifamily yakho futhi ezuza futhi izobheka futhi babupha lawo bangani lawo abasekho. Sosekuyi-1 sokuyinkinga yomndeni ke manje. Hleli ku-wheelchair ngoba wayishuza leya mali yasematamatini wathi awuyifuni. Uyifuna fast cash. Bheka i-fast cash ukwenzeleni. Plumise under. Bafethu singayishuzi imali. Just take chance mfethu. Noma yini izokuphilisa even for 6 months. Uthi angisebenzela 6 months ngifuna ukufundela ukuba yini. You will be there. Ungathi ngoba manje mina kumele ngohlale ekhoneni for 6 months ngenze lokhu nalokhu. Ungashuzi mfethu. Hlala nedla. Anything can happen. Impilo wazi ukuthi umdala usiphatheleni. Anything can happen. Ungathi wena usibheke ukuthi imali yamatamati uthi lapha ematamatini lapha. Thole ukuvela enye into umuntu atatsho lamatamati lawa mina ngizokudelivera wona for free. Awuvukanga kanjani? Vukile umalambane. Thank you bafowethu.